Thank you, Jesus. Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Ngicela abafundi bonke bathi simelwe. Ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Siphinde simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Abafundi singene ezifundweni manje. Are you ready to lalela uNkulunkulu? Noma sibona bakulendo emphambilweni okazalwana. Ekuthiwa uprofessor. Mase siya uNkulunkulu akho professor phambi kaNkulunkulu bazalwane. Ngesikhathi ngithandazana mina ngithi uNkulunkulu khuluma ngami. Angifuni umuntu ozophuma la ehambe ncoma ukuthi ukhulumile uba uncube. Ngifuna umuntu ozophuma la simzwile uNkulunkulu. Hallelujah. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu. Abanye abafika ngadawo kwiministry ngenxa yokulalela abantu bazalwane. It's very sad ukuthi khona abakhokha imali ezinkulu o 8,000 bekhokhela ukuyolalela abantu bazalwane. Abanye bashiye ishimizi yabo bayehlabanyuka balalela abantu. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu. Are you ready ukulalela uNkulunkulu bazalwane? My prayer this morning ukuthi abantu akabengezwa mina kodwa akabezwa uNkulunkulu ekhuluma bazalwane. Ya bazalwane uSathane uhlakaniphile. Ngesinye isikhathi uSathane bayikhuluma izinto zasezulwini kodwa kube khuluma uSathane. Hayi aningizwa. Ngelinye ilanga intombazane eyisangoma yake yalandela uPawula. Ikhuluma into enhle kabi. Ithi laba bayingcebo kaNkulunkulu. I-message was good but umoya was wrong, completely wrong. Kwabizwa ukuthi balalele uNkulunkulu. Bangalaleli into eshiwa intombazane. Yayi-right yona kodwa umoya eyayisho ngayo kwakuyimuphi umoya. Simelwe. Are you ready bazalwane? Are you ready lalela uNkulunkulu? Mina ngithandaza ekuseni ngathi baba mangekho lutho ongcono Nkosi ngidede kubaba nyabantu ngoba ngifisa mina khulume wena. Akekho umuntu onesha njengolazi iphimbo likaNkulunkulu bazalwane. Umuntu ophile ukuplease abanye abantu, ophile ukujabulisa abanye abantu. Simelwe sesiyangena ezifundweni manje. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu. Kubili ayulalela uNkulunkulu noma ulalela abantu. Yabona lamaphethe sokunikeza wona amancane kabi mhlambe mabili. Kodwa mawulalela uNkulunkulu ungabuyele emuva uyobhikiza inqama ngawo. Mawulalela uNkulunkulu ora oshakala sai. Yena namandla mawuzolalela uNkulunkulu. Ungazobheka ukuthi uphethe badolalela uNkulunkulu. Ngoba simelwe. Hallelujah. Ishotana namhlanje. Mhlawumbe izinto zimile iqhubeke nakuwe ukuthi ulalela abantu thuma. Ukuthi abesekaphela abantu akaphelile uNkulunkulu angazi bona kuyaprofetha yini kodwa namhlanje ngifuna umuntu ozothatha isinqumo athi le situation ekubhekene nayo sekuzokulalela uNkulunkulu. Yes bazwile abantu kodwa ngifuna ukulalela uNkulunkulu. Roka shatala baba saha. Yes bazalwane yureka. Bazalwane yureka ukulalela uNkulunkulu. Sithathela abantu abadiploma namajazi. Sifuna abantu abazophatha uNkulunkulu manje. Ngiyadabuka ngawazela isitifiketi la. Mina ngiletha uNkulunkulu. Ngizela ngathandaza. Bathi uNkulunkulu speak through me. Khuluma ngami namhlanje. Simelwe sesiyathandaza. Are you ready bazalwane? Are you ready bazalwane? Angawu abanye bathenhlaba boniphepha bathi awukhona babuncube esandla namhlanje. It's not about ubabuncube bazalwane. It's not about even ibishop yakho ngisho umpostoli wakho. Uyinkinga ukuthi uthenge